Ngiyabonga ke lolu thando ubaba mkhulu angipha lona ukuthi nje amakhosi abe khona ukuthi makufakazwa into ayisho ifakaze ibonakale. Ubaba mkhulu wasithanda siyidukela thina sobulahla thina lo eNazaretha. Wena ngesisikhathi ekuphameni kuthiwa kwafika belungu bafike bacela ke base bekhuluma naye ubaba mkhulu kuthiwa wabona lo baba mkhulu esihamba nababelungu bafika lapha ekuphameni base begcumeka iflag laba khona iflag leyabo abelungu lingakafiki leli elikhona manje base beligcumeka ekuphameni base anti abadala base beya kubaba mkhulu sibambile abelungu ukuze baba sithi asizobuza ukuthi ngabe umuzi wasekuphameni usudayisa yini. Uthi baba mkhulu cha abantu abami engawudayisa. Okuhle ukufika nawo noma ubani ngiye ngikuthathe kodwa okubi ngikulahle. Lokhu ngikwenzela nini ukuthi ngesinye isikhathi esizayo nobe seniba neyinkonzo phakathi eThekwini ngoba iThekwini labo. Ningabe nenkinga mase niba neyinkonzo eThekwini ngenzela nini ukuthi esikhathini esizayo nobe senibizwa ngathi njengoba sike siye nje eThekwini neyinkonzo. Umkhulila ngawaye City Hall ubaba uthi ngowaye City Hall nathi siya eThekwini ngeyinkonzo. Kusibuse siningizwini.